Okay, breaking news. Kade ngilalela umchunu, yabona umchunu wenza amaphutha amaningi kakhulu and istory sakhe akasazi. Okokuqala, wabhena i-political and killing task team ngokungekho emthethweni. Akavumelekile ukwenza lokho. Because leya political killing task team ihlanganise inhlaka eziningi kakhulu ezenza yona le political and killing task team. So bese yamenyezelwa upresident. And okunye wathi yena umchunu upresident umtshelile ngale political and killing system ukuthi uzoyibhena. Umbuzo waphendula wathini president wathini yena wathi cha akayazi lento bengakazi ayithole lonto ukuthi kuzobhena i-political and killing system. Akayazi lonto leyo. Elinye iphutha lelo lokuqala nje. Waphinde futhi umchunu wathi uBrian Mkhotsi akamazi. Now umchunu sejikile futhi uBrian Mkhotsi seyamazi futhi. Seyaphika lokuthi yena wathi uBrian Mkhotsi akamazi. Even uKate Matlala wathi akamazi, now useyamazi manje. Useyayijika zonke izinkulumo zakhe. Sidlule lapho. Uphinde futhi wacela umuntu ukuthi akarekhode bani uNhlanhla Mkhwanazi mangaphani bekhuluma. So lokho kokuqala akukho emthethweni ukuthi ukwenze. Public nje akukho emthethweni. Even nibabili nibathathu lokho akukho emthethweni. Njoba nike nibone even nako MTN nako Vodacom noma kephi maphana ufonelwa kuyatshelwa lapho ukuthi uzorecordwa for public purposes. And then bese kube uwena ovumayo ukuthi cha anginankinga ngarecord. Akuvumelekile ukurecord umuntu for any purpose. Akuvumelekile ukurecord umuntu. Umuntu uyamcela bese uyamrecorda. Mase umrecordile lapho senivumelene nalo muntu leyo. But yena warecord wathi yena akurecord umuntu ngokungekho emthethweni. And futhi nezinto lezi azikhulumayo athi zikhona ku record akhona eyodwa ekhona. Cause kade esho lapho uthi umkhwanazi wamtracknisha kodwa ku record lento kwathola ukuthi ayikho lonto ku record. So baye bambuza ukuthi ngempela lokho kwenzayo iMK lapha ukuthi ngabe kusemthethweni yini ukuthi urecord umuntu. So yena ko uthi cha kusemthethweni. So ukuphula umthetho but athi kusemthethweni ukuphula umthetho. So ngoba uphula uyena umthetho, so lo mthetho usemthethweni angazi kanjani. So into yenza la baye bamphoqa ukuthi akaxolise laphana kumkhwanazi. Ngoba phela lento ekade eyikhuluma ngayo ku record ayitholakalanga ngisho nokuncane okhombisayo ukuthi la kunama threats la akhona ku record. So uthi yena bekade ekhona ama threat kushuthi leyo ndawo leyo ayirecordekanga leyo ndawo. Hey bafethu kunzima kakhulu.